ngathi yena lona kade ngimfuna ngibona indlela kangiphethe ngayo. Monani, igama lami uSinqobile wakwaMthembu. Namhlanje sizobungaza usuku lapho ubaba uRoy Ntuli embesa umama uWicky Mthembu. Usuku luqale kanzima kakhulukazi this week because iweather ibi tricky kakhulu, kodwa siyambonga uNkulunkulu ngokuthi akwazi ungenelela namhlanje iweather egcine isivumela nathi. Also abantu abazobe bembeswa ubaba uRoy Ntuli embesa kwiside lika mama uzombesa abantu abawu42. Kuzothi kusuka kumcimbi ubaba uma eseqedile noma naye uzobe esethatha elakhe iside esembesa abanye bakwiside lika baba abancane kakhulu. Ngiyabafisela ukuthi bebambisane ngaso sonke isikhathi ukuthi uma mhlambe kwenzeka ezinye izinto bengaboni nasolinye beqhubeke njalo ukuthi bezehlise bebonisane nangendlela. uNkulunkulu akwazi ukuthi abagcine ababusise ngoba ukubuseka kwabo ubuseka kwabanye abantu. Yonke into isahamba ngohlelo. Even though iweather was expected ukuthi ingase isicekelele phansi, njengamanje siyahlaba inkomo kamama yomkhehlo. Inkomo yesibili esizoyihlaba inkomo yokupheka emabhodweni ezobe iyishebo. So emakhishini bayapheka, nobhuti nobaba bayasiza ukuthi sikwazi ukuyihlinza lezi inkomo lezi ezimbili esisaqale ngazo okwamanje. Kuyaphithizela udaka luke lazama ukuthi lusicekelele phansi, abanye bashikilelelwa imoto zicishe zishibilika, kodwa abaphelanga amandla. Namanje nje abantu basekhona bagcwele igceke bazobungaza nathi lolu suku olukhulu kangaka. Inkomo yesithathu esizoyihlinza kuzobe kuyinkomo yamakhosi azobe efikile ezobungaza nathi kwaMthembu. Lokho kuzobe kwenzeka uma kuzothi umcimbi uma usuphelile, amakhosi azobe esekwazi ukuthi ahlale wodwa ngokuhlonipheka kwawo odaba ezitha beze bezohlala nathi ekhaya. Nabanye abebezivakashele obaba babakhwenyana bazobe nabo sebenikezwa indawo yabo yokuthi behlale bodwa eceleni nabo bejabule bebungaze lolu suku ngendlela yabo yabakhwenyana. Okwesithathu kuzothi thina esizobe sehleli etendeni kanye nabazivakashele sizobe sehlala khona sedlela khona isidlo sanamuhla salezi inkomo ezintathu ezobe zigilika la ekhaya kwaMthembu. Siyabonga.
Kodwa uma bake nesondela ezalana sizoqhubeka nokunye meseza ngapha ngamanye. Sanibonani. Hayi singabathembu siyabemukela abakwaNtuli amabhelo godide sithi nje abafike bethokoza owethu nje sithi njengamanje hayi ngoba sebengenile siyathokoza siyafisa ukuthi ke konke kuhambe kahle ungabi nakho ukugxobana nani mawukhona ongakuboni kahle ungakhulumi kakhulu usidedele ukuthi usalusukwenza kube impumelelo ngoba ngalikathi uyodeweni ukhuluma uthi hey ngake kwenzeka ukuthi ke manje ngake kwenzeka ukuthi kodwa dekhanje kuba nenkinga eziningi umthetho omningi uyowushaya aqondene nawe uma siyihlathi siyihlathi ungalodi ugxeka wena gigiza ubuke ngehlo kuphela siyabonga bathembu komvelase omnisi wemvula. Okay, njamanje sihlabele phambili besocela omama nje bala ekhaya besondela behlalele la eduze kuze kuzoshesha ilanga selishonile. La socela uxolisa la kukababa ngiyathemba ukuthi kezwa kahle besacela basiphuthumisele iplate ngasekishini amabhele acela iplate awubakithi abasebukhosini bacela iplate zonke lezi asibeka phambi kwami mina ngindodana kaSiphatini imali encane engathenga izitolo
Umelo baba. Oh indoda nasifadini imali engathenga itoro. Umelo baba uzalayo. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga. Lethi ngihamba nayo. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu kubaba la ekhaya. Besacela ugogo asondele. Ugogo Maqulu Mthembu. Nogogo Magcwensa Mcambi. Nimukele Nkosi yami. Ngene emanzini nesisilela. Okay. Ingoma oyithandayo Mangibe ngothembekayo ngingamhluphi endleleni Mangibe ngothembekayo ngingamhluphi endleleni ngathi phathise lesisheshe sihambe Siyabonga kakhulu sicela ugogo uMagcwensa Mcambi. ucansi lagogo lade suka la ucani ngibambela ucansi oh Olandelayo besicela umama uMamcambi Mthembu. Inzala abantu bakwethu abantu bakule ndawo bakwazi nokukikiza bakithi nabo bakwazi ukushaya amakhwela abakikizayo inzala abantu bakwethu inzala abantu
Mama nilizela. Abesemnikeni mayikho mama khulume. Siyabonga kakhulu, siyabonga umcimbi wenzakele wendodakazi zethu. Sithi sicela mama besondela bonke njena. Sanibonani. Sanibonani. Sikhuleke kubona. Siyafisa nje ukuthi kancane ukuze nabo bebuke. Mhlambe khona onganenhlahla nje athole ebukhosini. Futhi ke ngiyafisa la ukuthi siqale lo process namakhosi sithi ukwamukela ngendlela siwatshengisa okuthile akwazi ukuthi bese eyakhululeka nawo. Siyacela. Lamakhansela akamkhonto kwaNtuli koGodidi akukuningi engifuna ukusho njengamanje ngaquqa ngawo wonke amadolo bengicela ondaba ezitha beze besondele ngathina baba ndaba ezitha siyacela asibatsheli siyabacela hayi benzela nje ukuthi phela umphakathi uyashi umsulukani Houshing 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 Oh Lena engasenta awusikhuleka kunina kondaba ezitha awukuyakhuleka kunina ngoqa ngawo amabili amadoda sakhuleka kondaba ezitha nethimba lonke abahamba nalo siyanemukela ngenkulu inhlonipho siyanemukela ngokukhulu ukusithoba nina abangasenhla kwethu ngoba siyakuhlonipha ke ngiyakuthanda kakhulu ke la kaZulu ngoba ayikho into engangenkosi ondaba ezitha sabahlonipha kakhulu siyazehlisa kakhulu ukuthi phakathi kwethu sibancinyana ukuthi sibone abantu abakhulu kangaka siyazehlisa kakhulu kunina siyazithoba kakhulu bondaba ezitha siyanibonga konke nethimba enihamba nalo uyinkosi yohlanga sondela baba Mthembu sondela baba Mvelase uyinkosi yohlanga uyinkosi yohlanga Ondaba ezitha la singabathembu sithi siyathokoza ukufika kwenu siyazi ukukhona benu kuthina kuyisibusiso thina silutho ngaphandle kwenu umhlabathi esihleli kona ungowenu ukuphila kwethu kuphethwe yini sase sithi cha singabathembu sithi siyafisa ngiyafisa nithi kancane mphakathi ngiyacela ningivulele nje kancane ngicela nje nithi lapho khona ngifuna ondaba ezitha ngiyabona siyabemukela anali iduna iyo le inkayo esinimukela ngayo phakathi kwaleli ikhaya iyo le phakathi wakithi sesimukela ngayo abaphathi bezwe hayi ngeke
Bazomnika imali hayi ngeke kanti ngomama Ukababa undaba ezitha esibahlabisa ngayo phakathi kwaleli khaya. Abelase asibonge singamakhosi asazi ukuthi singathini kahle kahle besingaqondile ukuza ngokuthi sizonikeza isipho uma kusuke enhlizweni zenu siyathokoza sonke siyahambisana nani siyafisa engathi kulo muzi wabaThembu singathi uma sila kungabikho ozogcoba omunye babe sonke sihloniphane ngale ukuthi uzohlonipha inkosi ahloniphe umcimbi size kuwona kungathi kusasa kuthiwa kufika amakhosi basalabala abantu. Ngiyathemba ukuthi njengoba sila singabakaNkulunkulu siphansi kwamakhosi sonke sizobambana nomuntu egcoba ungasho ukuthi mina nginsizwa ayikho insizwa bakwethu emcimbini asol supporter umuzi kaMvelase nomuzi ozile lana wabaNtuli mabhele siyathokoza esibonayo lana sithi njengamanje singamakhosi isidlo lesi sisimukela ngenhliziyo ezimhlophe ningasigcinela thina engakwenza ngeke sikwazi ukuthi sithinte ngesandla yini eningasinikeza abantu abangasisiza basenze isizwe siyabonga. Sicela umama uMambuyisa Mthembu sicela umama uMagcwetha Mthembu uthathelwa uPhumzile Mavundla Magcwetha Mthembu cela uMagcwetha Mthembu umama Magcwetha Mthembu abesiqhubeka noma Mcambu Mavundla bathathelwa uPhumzile Mavundla. Cela uMamcambu uMakathulani uMamcambu Makathulani umama kaMashongwe cela umama kaMashongwe uMazulu Mqambi umsakazo ngoba gcina ngasazwakali kahle Mazulu Mqambi
Oh, zamkhwenyana. Kansile kanjani? Ebese sicela uMamthembu ngubane. Unikwa yithina uMamthembu ngubane eze ngaphambili. Mamthembu ngubane eze ngaphambili. Nikwamabhele. Ubani uzombambela lapha ngenkiye bo? Hayi nangekiye ugogo nangikiye yabo ndaba. Mamthembu ngubane. Singambekele endlini. Cela uMamthembu ngubane. uMamthembu ngubane. Ebese sicela uMamcambu Ntanzi. uMamcambu Ntanzi eze ngaphambili. Inkinga bo hayi wakazi. Sicela uMamadunga Mthembu. Madunga Mthembu eze ngaphambili. Madunga Mthembu. Oh zabo yishebo lapha so sibe mungu. Phansi phela. Kulungaveli. uMamcambu Makanonhlanhla. Mamcambi uMakanonhlanhla. Sicela uNomathemba Mthembu. Nomathemba Mthembu. Nje kwenze bani? Kwenze bani? Sicela landela uMazungu Cwenza. Mazungu Cwenza. Mazungu Cwenza owakithi kanjani lo Mazungu? uMangcobo Mthembu. uMangcobo Mthembu. uMangcobo Mthembu. Mangcobo Mthembu. Uye lo ma wami. Uye lo ma wami. uMamthembu Mhlongo. Mamthembu Mhlongo. Manje umane mkade. Sicela uMazungu Mthembu. uMazungu Mthembu Manzini lo Sengwayo. Mazungu Mthembu. Sicela uMazungu Mthembu. Mazungu sheshe lapha makhulu. Cela uManingi Shongwe. Maningi Shongwe.
ngizofunda njengoba kubhaliwe. Ngicela nilalele kahle-ke, indodana kamalume uNdoda Mcambu. Ngicela indodana kamalume uNdoda Mcambu. Sicela uNonhlanhla Ndlovu. Nonhlanhla Ndlovu. Mcambi Mchunu. Mcambi Mchunu. Umcambi Mchunu. Ngicela ningivumeleke ngikhuluma isiNgisi manje. Umuntu uzoba notolika wakhe. Ngicela uNhlansi's wife. Ubhalwe kanjalo bakwethu, Nhlansi's wife. Ngisaqhubeka nesiNgisi, bakhona otolika. Usihle Mthembu's wife. Sihle Mthembu's wife. Ngiqhubeke nesiNgisi noma ngime manje ngesiNgisi. Ngiqhubeke. Okay, Bambo's wife. Bambo's wife. Ngicela uMr Mbuso Mthembu. Mbuso woza. Mthembu. Thandeka Mthembu. Thandeka Mthembu. Thandeka Mthembu. Ngane njalo lo mkikizo. Celiwe Mthembu. Celiwe Mthembu. Ngizocela nithule nonke manje ngidale lo muntu ozobizwa njengamanje. Ngicela uShomi Izungu. Shomi Izungu. Salu Mama Mhlongo Mthembu. Mama Mhlongo Mthembu.
phambili. Khona uhlelo engizolusho njengamanje. Sengibabekile abantu abawu-3 abazobhala abangakikizi. Mzala, ngizwe le mbuzi inda kanjani? Imzala. Ngaze ngabathanda abantu bakaNtuli Jesu, sifuna ukuthi ninikeze imvubelo ngayo. Sicela ubuke Mthembu. Halala! Halala siyabongela. Ngithi halala! Halala siyabongela. Halala! Halala siyabongela. Halala! Halala siyabongela. Yes, kunjani mzala? Sivala ngoMisi Vumile Mthembu. Miss Vumile Mthembu. Kikizani bakithi. How please guys, ngapela. Ngicabanga ukuthi le process ke sesiyama kancane la. Sesizoqala iprocess yokamakoti ke. Sizocela umakoti wethu kodwa sizoyilandela. Asifuni nje nimthinte sizoyilandela. Nina qhubekani nikikiza simlande sesibuye nikikiza. Ningami.
okusho ukuthi la sesingena esigabeni sokuthi thina abasemabheleni ogogide sesiyamkhehla umakoti wethu umakoti wethu simkhehle ngenkomo na inyongo yayo awukikize mama awukikize mama awukikize mama amabhele lawo masenze izinto sizenza ngempela futhi uyabona nje la ukuthi amabhele ngempela okusho ukuthi-ke njengamanje sizomkhehla ngokosiko lakhona ukuthi umakoti usengowethu uphelele emabheleni asikweleti lutho usengowethu njengamanje siyayiqhenya siyayiqhenya ngoba phela amabhele lawo amabhele ajwayeleke ukuba zimpohlo uma ubona impohlo yebhele sekukhona something wrong one siyabonga kakhulu umkhongo usenza into zakhe umkhongo wenza into zakhe umkhongo wenza into zakhe awukikize mama ungakunawo umona nawe mhlawumbe uzokhethwa kusasa kikiza nawe ungakhethwa uzokhethwa kusasa nazo-ke sesenza okwethuke manje hayi nowenethemba lokuthi usazoyidisa zantanyana sesimthathe ngempela uyabona uma sesimfaka inyongo kanje ayisibuka nawo okugcina awethu ngempela owethu ngempela uyazi usubugcoke kahle uma sizowafaka ney'buko zabeza khuluma zonke iy'buko abantu bazohamba bengasaboni nala beyakhona buyiselani iy'buko nizendishini ngizokhokhela ngempela ngenze idala ngizokhokhela awuyazi kuzumana ngidifendi iy'buko zayo ngiyababonga laba abadifendi iy'buko Sinqonda tabani masefike thina singomama sithini masifike nje noma sesingasakwazi ukuhamba usibekezelele usihlathi usibeke ngala usixothulise kahle noma sifuna ukulala usilalise yazi-ke wena mlalisi Ngicela ukuthi DJ kancane ngeke ngayimemezele ayifuni ukuhlethwa ayifuni ukumemezela sengene imessage laphana u3000 oqhamuka kubaba umlotshwa uthi uyafaka kikiza mama mshilo ufuna account number usho siphinde siyimemezele
ikhalati lizokhanyisa. Awukikize mama. Siyamcola manje, siyamcola. Asimcoli-ke ngembuzi noma ngenkukhu, ngenyongo yenkukhu. Uyabona nawe le nyongo ingakanani ukuthi ngempela inyongo inyongo yenkomo yangempela. Kikizani phela. Kazi lapho amakoti bethu ngoba izalukazi enjani engakwazi ukukikiza. Bafundiseni bomama ukuthi kikiza kanjani, kikizani. Hayi sebeyazama nje nabo bokwazi ukukikiza abantu. Hayi sebozana. Wazonimela nifake ibuko, wazonimela. Kwenzeka la uyabona njengamanje siyamcola kumakoti sesiyamcola simkhetha ngempela ke manje simkhetha ngempela makubiza izalukwazi zasemabheleni naye sekuzothiwa gogo sekuzothiwa gogo naye kungalokuthiwa u-antisisi kodwa bacela ugogo wasekhaya nawe bandla wayigaxe inyongo. Sivala manje, sivala ngegiye phezulu. Iphele leli. Usompisi. Kathi njalo izulu sithi sinamuva liyabo. Uyabona ukuthi iphele likikizelwa kanjani? Nawe uma usugudle no-10 rand, into esingayikikiza. Ngo-10 rand wakho. I-program yethu sebezohlabelela abantwana abathatha umakoti aphindele endlini. Ebese sinikeza uhlelo kubantu bakaMthembu. Siyozwa ngabo ukuthi bathini. I thank you. Anzazi kodwa nazi lezinto lezi mase buzo R&B no RRR bani niyazazi kodwa into zesintu anzazi kuthiwa yini imbuzo yokuqala ekizwayo nazo esibili uyazi bengabathembile labo sisabazi lezinto ayiseningilaphile sekunjalo nje njengoba beshilo izona ke lezi sicela ukuthi umndeni uyithathe zivele emabheleni zamisana nezipho esinethile ake nikikize ke bomama kikizani bomama ningabe senithi ugogo ayibanga khona imbuzi yakho ubikibiki nathi imbuzi kabikibiki akube njalo ke sicela umndeni uze kuzoyiqaqa zibuyele kwenzeke njalo thina basemabheleni ke sesiyabona Mkhwenyana umanqumalo
Kubhalwa njalo? Umama nobaba bayazana. Ukamangibe nangu mangibe. Lona mangibe. Yafana mama mangibe. Vele ngiyenda wena. Bola ngelanga. Ucamelwa ngala uphi? Uzothathela uNhlakantuli Hlaka siyacela ngalana wena uzothithela uMamkhabela Qedele njalo. Ubalo Akushawana namhlanje. Angeke umshaya umzala ngoba Haya khona. Haya sombulala nyafika. Singalibeki phansi. Ngiphathele ingaqhubhuzi ndakeni. Sibonge njalo singaphezi. Sesithi cha. Siyabona ukuthi isikhathi kuze sisheshe singabe sisamsuku esasukuma. Wasale sehlala khona uma ake besamlokhozi. Sithi cha umkhwenyana wethu nakho sihlabisa ngakho phakathi kwaleli ekhaya. Sithi nje njengoba sishilo usungakhululeka sesibhala nawe njengelunga lomndeni. Usungathi selani wasibona ukugqoka ivest ngesakho play. Sesingadla nawe masitha sosinyama sihleli nawe usungakuxosha iqatha. Sesiyakhulula ukuthi usungadla ngokukhululela. Ungathi mosibona sidla unodubuka udla ngokukhangezwa. Yabona ke manje usuzodla ngokukhululela. Usungangena ngeyikhindi manje. Hayi. Kusho thini impela esikushaye. Konke sithi manje kuhle. Sicela nibambe. Yiyo le. Uyena umsebenzi omkhulu. Owayeqhuba inkomo eziletha la ekhaya. Hayi naye
ngubani igama Oh, baya masithi wayiqhuba inkomo nje wayenza umsiyeni akekho umkhongo wethu lo owathi mefika wafika wangadlala wafika wakwenza kuphelele sithi manje naye sithi hayi sefa isidle naye manje sihlale naye sithebeni siyamkhulu uthi cha la usengadla la ekhaya manje hawu siyamhlangisa namhlanje siya dlana umkhongo wethu yikho lokho hayi usebenze kahle muhle umsebenzi yabona wena awuzi awusmawufile usawuzile ukuzodlala kwale ngeke egcina ithi babifike no2 pop ingaphindi wena wafika wabuya hayi siyabonga ubuye njalo makubona nje kukho nothume wena hayi sengothokoza bambana lo mkhwenyana cela uma kamkhwenyana asibambele la namhlanje sithi hayi angaludi esaba usengadlula phuza amanzi ukukhululeka ngoba ukhokhe kahle asikhali indawo ufundise kahle akafundisanga uhafu ngoba umuntu wayifundisa uhafu bese ogcina silode isikhomba nje siyabonga uJesu ukulondo hlala kuye naku ukuphila siyabonga ulondoloza hlala kuye kumnandi ukuphila asigobisa amakhanda baba wethu onamandla yise wenkosi yethu enguJesu Kristu siyabonga uNkulunkulu ukuthi wena unguNkulunkulu odala izinto ezinhle unguNkulunkulu ofezekisa zonke ifiso esinazo baba wethu nali leli khaya lakaMthembu moya wasezulwini onamandla nekhaya lakaNtuli lokho baba bakufisayo namhlanje bakuphumelelisile ngegama lakho sizobabongisa ukuthi wena unguNkulunkulu oyisisekelo semizi baba wethu onamandla mabakhalela ikhaya balakhayo sithi baba simema wena ubankosi hamba nalo nabo njalo kulolu hambo likamaganana bahlale kahle baphathane kahle ngegama elihle lenkosi yethu enguJesu Kristu manje naphakade amen. Ngizothanda ukubonga abantu abakwazile ukuphumelela osukwini lanamuhla bekwazi ukuzobungaza nomama nobaba umembeso obukhona. Sibonga ukuthi abantu bakwazile ukuphumelela ngisho iweda ibingavumi bahlala nathi umcimbi even though usithathe isikhathi eside ukuthi siyoqale ngoba besilinde abantu ababesuka kude nababebefisa ukubungaza nathi sisaqala size siwuphetha. Siyabonga futhi nanokuthi ubaba uNdabezitha uMthembu ukwazile inkosi ukuthi iphumelele nayo isikhethe esizibaneni ibingakwenza okunye iye kwezinye indawo kodwa yona ikhethe ukuthi izochitha usuku lethu lanamuhla okuyingakho sigcine sikhethe ukuthi siyibonge ngenkunzi emhlophe. Siyabonga futhi ukuthi abantu basahleli nathi kuyadliwa siyasizana nanokuthi ke nje usuku selifika emaphethelweni
nathi sizoke sikwazi ukuphumula because ingcindezi ibikhona njalo since Monday kuze kufike usuku lanamhlanje amalungiselelo ukuze abantu bethu nabo bezozizwa bamukelekile beyizwe imfudumalo yekhaya umuntu engathi efika avedana acikeke ukuze nathi siprepareishe ukuthi umuntu ngamunye idingo zakhe sinayekela kanjani njengomndeni wakwaMthembu. Ngiyabonga. When my daughter was a